أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. Sengathi umdali weinto zonke angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela uAllah umdali wethu sonke, umdali weinsuku, umdali weinto zonke angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, thina masulumane noma thina ma-Muslims, umlayezo munye esiwulethela abantu emhlabeni, munye ayiminingi, ubunye bukaNkulunkulu, ubunye bukamdali wethu, ukuthi uNkulunkulu munye, uNkulunkulu yedwa. uNkulunkulu akazali, uNkulunkulu akazalwanga, uNkulunkulu akayena umuntu. Umfundisi-ke, ukhona umfundisi engengabhekana naye wakwaShabalala. Wangikhulumela nje insambatheka nje into engingayizwa. Mhlambe-ke abanye mabebona leyo video le esayenza, mhlambe bazomuzwa, kodwa mina ngimzwanga. Ngoba wayekhuluma nje enhlanhlatha nje, mbandaza nje, awumtholi nje ukuthi lo muntu ukhuluma ngani kahle kahle. Kwatholakala ukuthi mina-ke anginikezwa isikhathi esanele, uyena onikezwa isikhathi esanele, kodwa ngaze ngakucomplainela lokho kumfowethu uGift. Nizoyibona leyo video leyo mayiphuma, izinto ebengicomplaina ngazo. Kwagcina omunye wayehamba naye esenza into wrong, emncedisa bume kubuka noma ubani, emthumelela amavesi. Ngikhona ngibhekile oku-wrong nako lokho, ngoba kwakufanele bangitshele zisuka ukuthi Mbatha, uShabalala uzoba nomncedisi wakhe. Ngaqhamuka nje umuntu nje eqhamuka nje esikhaleni ngoba ebona ukuthi induku ziyabanetha. Lalelani-ke bafowethu, umfundisi ofuna ukungi-challenge ngisaphinda futhi. Mina angifuni sikhulume inzwabethi, imicabango ukuthi mina ngicabanga ukuthi, angifuni sikhulume kanjalo. Ngifuna sikhulume ngento esembhalweni. Njengoba ngizokhuluma nawe manje, ngizokhuluma nawe ngento esembhalweni ozothi nawe mawuvula owakho umbhalo uyizwe. Ngivule la kwiQuran, lapho umdali echaza ukuthi wa idh akhadna mithaq, wala uthi wenza isivumelwano noma isibopho. Umdali uthi ngenza isibopho noma isivumelwano, a covenant. Nani? Bani Israel, nabantwana bakwa-Israyeli, namaJuda nama-Israyeli. Umdali uthi ngenza isivumelwano, ngenza isibopho, ngenza isifungo nabo. Esithini lesifungo lesi? La ta'buduna illa Allah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kuka-Allah. Ungakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wakho. Isivumelwano leso umdali asitshela ngaso ukuthi wasenza leso sivumelwano leso nabantwana bakwa-Israyeli noma namaJuda. Leso sivumelwano leso ngizokuvulela sona-ke manje eBhayibhelini, ey'ncwadini ey'ningi ezahlukene. La ta'buduna illa Allah. Ungakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wakho, ngaphandle kuka-Allah, umdali wey'nsuku, lo onelungelo lokukhonzwa yena yedwa, ongozeli, ongalali, ongenazifaniso, ongenabancedisi. Lalela-ke, ngivule u-Exodus 20, incwadi esayifunda from esikolweni, imiyalelo 10, uverse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli isithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Straightforward message, ungabi nabanye onkulunkulu. Incwadi elandelayo, incwadi ka-Isaiah 43. Ulalele kahle, Isaiah 43 verse 11.
Isaiah 43 verse 11. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Okay, noma ngiqale ku10. Ningofakazi bami, usho uJehova, nenceku yami engiyikhethileyo ukuba nazi ningethembe niqonde ukuthi nginguye. Ningethembe niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, nangasemva kwami akayikuba khona. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Cabanga ukuthi nizwe kahle bafowethu. Then bese siya ku-Isaiah 44. Ngikhuluma nje ngobunye bukaNkulunkulu. EBhayibhelini nanti ngiliphethe. Ngiqale ngeQuran. Ngikhuluma nje ngobunye bukaNkulunkulu. So wena ke mfundisi, wena oshumayeza abantu ngobuthathu bukaNkulunkulu, ngokuthi uNkulunkulu uziqu-3, babonise phela nawe amavesi eBhayibhelini afakazelana nalentshumayelo yakho noma nalentshumayeloze yakho, ngoba abukho ubuthathu bukaNkulunkulu eBhayibhelini. Mangabe bukhona buveze. Mawungangivezela bona mina ngizimisela ukuba umKristu. Wangivezela nje ubuthathu bukaNkulunkulu eBhayibhelini. Lapha ethi uNkulunkulu mina ngiziqu-3. Mina ngihlukene kathathu, ngiziqu-3. Mina ngowokuqala ebuthathwini bami, bese uJesu eba owesibili ebuthathweni bami, bese ke uMoya oNgcwele abe owesithathu ebuthathwini bami. Mawungangivezela lelo verse lelo, ngizimisele mina ukuba umKristu. Anginanazi mina, angilala endleleni. Hayi kusasa manje umfundisi ongangivezela leyo verse leyo. Lalela, ngiyakuvezela mina awobunye bukaNkulunkulu. Isaiah 44 iverse 6. Usho kanje uJehova, inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe, uJehova Sebawothi, uthi: Ngingowokuqala, ngingowokugcina, ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu. Isaiah 44 verse 6. Bese uya manje ku-Isaiah 45 iverse 5. Isaiah 45 verse 5. Mina nginguJehova, akekho omunye ngaphandle kwami, akakho uNkulunkulu. Hayi nizwile kodwa noma nizwa. Bese uya kuye futhi uIsaiah 45 iverse 21. Isaiah 45 verse 21. Kumemezeleni nikuveze, yebo, balulekane kanye. Ngubani owakuzwisa lokhu endulo, wakumemezela kwasesikhathini samandulo? Akusimina Jehova na? Akakho uNkulunkulu ngaphandle kwami. uNkulunkulu olungileyo nomsindisi akekho ngaphandle kwami. Phendukelani kimi nisindiswe, nonke nina majukujuku omhlaba, ngokuba nginguNkulunkulu, akekho omunye. 23. Ngizifungile mina, kuphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga, alikubuya elokuthi kimina ayakuguqa onke amadolo. Kimina ayakuguqa onke amadolo. Hayi bafowethu, sengithi khumu. Hayi ithi ngifunde eyokugcina uMarko 12 iverse 28 no29. Eyokugcina ke leyo. Kwase kusondela umunye wababhali owayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayebaphendule kahle, wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? uJesu waphendula wathi, owokuqala ngokuthi, yizwa Israyeli, inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye. Hayi sengivezile ubufakazi bafowethu, ongezwanga angeke aphinda ngizwe.
sengathi nje umdala angasivula ingqondo, asivula amehlo, sibone labafundisi laba abasidukisayo, abadukisa abantu, abalahlekisa abantu, belokhu bethuka uNkulunkulu bembiza ngenkonkoni, bethi uNkulunkulu uziqu zintathu, bethi uNkulunkulu ngamadoda amathathu emntwini oyedwa. Ake sibabhekisise labo bafundisi labo. Ngofunda incwadi kaMateyu 7 ithi bayimpisi kodwa bagqoka izikhumba zezimvu. Baxwayeni. Sengathi umdala angasivula amehlo, siphume ebumnyameni sohambe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.